Nedbank Cup final, Durban City 2, TS Galaxy 1. It was a game of two halves. TS Galaxy dominated the first half, which resulted in them getting a goal, but their dominance, they didn't use it to their advantage because they didn't put themselves in goal scoring opportunities. They were always playing nice football, then come until outside the 18 area. They did not enter the 18 area as many times as they should have. Plus, I don't think they pressed enough. They didn't press the Durban City defense enough. They just played, which resulted in them going to halftime at 1-0. During halftime, after halftime, Durban City came out strong. Ifike Durban City yabacindezela okwenza ukuthi yagcina yathola igoli. Yebo, ibingangeni nayo kakhulu 18, kodwa kunekhashanyana ezimbalwa la ekwazile ukuthi khona ingene 18, okwenze ukuthi igcine ishaya amagoli amahle kakhulu. Amagoli akhona cishe efane omabili. Igoli lokuqala le-Durban City nele TS Galaxy, amagoli athi awafane indlela abashaye ngayo 18. Mahlambi udlale kahle kakhulu umfana, kodwa nalo mdlalo we-TS Galaxy olihedile leli bhola ukuthi lingene 18 nayo usebenze kahle kakhulu. Okwenza ukuthi-ke kube 1-0 nge-half time, kodwa mazibuya i-Durban City nayo yangena ngendlela eyisimanga yaze yathola igoli likaMkhize ekube igoli elihle kakhulu. Leli lesibili-ke likaLuwamba lela bekufanele vele ukuthi kube igoli lokuwina. Abantu abaningi-ke belokhu bekhala bethi iNedbank ilimele ngoba i-Pirates Chiefs Sundowns awekho lawo mathimu ekuyiwona amathimu anabalandeli abaningi, kodwa lokho kunike ithuba amathimu ayidinga kakhulu le-7 million, okwenza ukuthi njengoba iwinile i-Durban City yayithola i-7 million, lokho kuzoyisiza kakhulu ekwazeni ukuthi imanage i-team ukuthi izoyenzani-ke. Yabo abadlali bazowathola amabhonasi, kodwa futhi bazokwazi ukuthi enye imali bayibuyise bayitshale ethimini, mhlawumbe ukusayinwa kwabadlali noma ukubhalansa izinto ezithile zase-office ezidinga ukubhalanswa. Lokho kubaluleke kakhulu. Ne-TS Galaxy loyo hafe utholile nayo, futhi nakiyo uzoyisiza. uBernard Parker umdlali engimthandayo, ngithemba ukuthi futhi uzoba ucoach okahle, kodwa ngokwegame yanamhlanje angeke ngisho ngithi udlale kahle, bebengapressing okwanele, kodwa mhlambe ukuya phambili uma ngabe bemnikile uzodlala kahle. Sazi ukuthi-ke udladla ukuthi uPitso Dladla ukuthi bazomnika na umsebenzi ku-Durban City, sithule sibhekile ngoba kwachithwa ucoach wabamba yena uKevin Hunt, wathatha wayibamba kuze kube manje wazi i-team wayifaka ku-final. Kanti ngapha nakhona sizobona uBernard Parker kuseyomdlalo wakhe oqala. Mangiphazama nizongilungisa kuma-comments ukuthi umdlalo wokuqala akawudlalile lona-ke besilindele ukuthi-ke kungenzeka ukuthi ewine njengomdlalo-ke wayidlala i-final, waphinde futhi uke wayidlala wayiwina ne-Chiefs, waphinde wadliwa futhi. Kodwa ngale kwalokho bekumdlalo omhle kakhulu, bekumdlalo omnandi. Abafana bonke nxazonke badlale kahle kakhulu. Sizobona-ke ukuya phambili. I-Nedbank Cup ihambe kahle kakhulu kulonyaka ngokukunika amathimu athathwa ngokuthi mancane imali ngokuthi ekwazi ukuthi eyodlala ku-final. Sibongele namathimu lawa futhi awadliwa kuma-semi-final, nawo lawa adlala ku-NFD nawo kukhona awakuthola nawo. We Talk Football SA. Siyabonga.